Ngiyakhetha unyazi wezulu. Ngiyabonga ithuba engiliphiwayo. Ngibonga ukungena phakathi komuzi oyinjongo kaHlongo. Amen. Ngibonga nje noNkulunkulu ukusithwala indlela yonke. Ngoba sifika ngemizuzu yokugcina. Kepha uNkulunkulu wethu osithandayo usithwalile. Ngizweke ukuthi la ekhaya sizovuselela inabasho ayibonge inkosi. Into enhle ke namhlanje sesisesikhathini la khona ungasekho umuntu obuzayo ukuthi yini yona le inabasho. Asaqali manje sichaza ukuthi unabathi uyofoshe umeleni. Sekuyindaba enhle sifisa ukuthi siyibonge kakhulu uma sitholele lithuba kobaba befundisi nabavangeli bethu behleli phambi kwethu abakhokheli nabashumayeli ukuthi namhlanje inabasho uyamukelekile ebandleni lonyazi jikelele. Kuphela inselelo esibhekene nayo isikuthina abantu abasha kakhulukazi ukuthi masinikezwele lithuba lokuthi sibe nendawo ebandleni likaNkulunkulu silisebenzisa kanjani lelo thuba esinikezwe. Lisisiza ngani lelo thuba ukwenza impilo zethu zibe ngcono, ukwenza impilo zamakhaya esiphuma kuwo abe ngcono, abagcotshwa bethu bayiqhenye ngathi, abazali bethu bayiqhenye ngathi. Ayibonge inkosi ukuthi leli thuba lisisiza ngani ukuthi siqondisise ukuthi kambe kahle kuba umuntu omusha kusho ukuthini kuwe, kusho ukuthi kufanele uhambe ufike kuphi wena. Ngoba bobaba njengoba abantwana kwesisikhathi baye bathole nethuba kuthiwe nomsebenzi athunywa wona. Kuyingozi ukuthunywa komuntu kanti ingqondo akanayo. Ube kuthunywa umuntu kanti uyahlolwa nje ukuthi uma ngabe ethunywa lento uzoyenza yini ngokuyikho, noma uzobe seyithwala amahlombe ayibone semkhulu kunabanye, including abantu abamthumile. Kuyavama thina abantu abasebancane kwesikhathi masithunyiwe ugcina usubona ongazathi nabo baba laba impunga lezi asiselutho. Uzibona usungcono ngoba unekhono elithile lokwenza izinto bese uzazi ukuthi labo baba bangemva kwakho abasoza abantu abadala baba ngemuva. Izingane sizoyifundisa namhlanje ukuthi indawo yazi ngemva kwabazali bazo. Sizofundisa izingane bazala bakhona namhlanje ukuthi indawo yomntwana ukuthi abe umntwana ngesikhathi sokuba umntwana, afunde zonke izinto zobuntwana, akhule ngendlela okuyiyona yona. Ofundayo afunde ngesikhathi sokufunda, ofuna umsebenzi afuna umsebenzi ngesikhathi sokufuna umsebenzi. Kodwa esikushoyo ukuthi wonke umuntu akube khona into ayenzayo. Ayibonge inkosi. Akube khona into ayenzayo yokuzama ukuyiphilisa nokwakha ikusasa lakhe. Ukhona izinto kuleli bandla eziyishiwo kwesinye isikhathi ezingazoshintsha bafowethu noma singakhula sesibengakanani, ezayishiwo omkhulu ezishiwo obaba bethu nathi sesiyayibona namhlanje ukuthi zikhona lezo zinto. Kuleli bandla zinsizwa nezintombi zaleli bandla kukhona into eshiwoyo ethi leli bandla akugijima. Noma mfowethu lento ungayithatha uyiguqule uyimise kanjani ngoba kuthanda wena, kodwa imile yona kuleli bandla akuzogijima. Uze kuthiwa uma ugijima uzoshayisa. Bese bekubuza abantu ukuthi
khona njengoba njena usuze wafika la ukhona nje ubufike kanjani ububuze kubani ubucele kubani ngoba uyinikanga ithuba lokufunda awuyinikanga ithuba lokuba umntwana ngisho nokukhula nje enkolweni bafowethu ufuna uyinike isikhathi ukuthi ukhule enkolweni uyivumele inkolo ikungene uzenze zonke lezi zinto ezikhona la ekhaya ezenza ukuthi inkolo kumuntu itshaleke ingene kahle ube umhlabathi ovundileyo ukuthi kungene inkolo kuwo kuleli bandla ukhona into eshoyo ukuthi ushembe ngenye imini uthi ushembe ningamgcobi nje kuphela ngoba ngesisikhathi uma into igcobile iyawasheka kodwa simphuze abe ngaphakathi kuthina abe semnkantsheni abe semthanjeni yethu simphile ushembe ayibonga inkosi ngibonga ukuthi namhlanje noma ungabe usesikoleni kukhona izikole esihambelayo abashumayeli bayayazi lento abefundisi nabavangeli bayayazi ezisimemayo namhlanje ushembe ungenile ngisho ezikoleni alisekho ihlazo lokuba umntwana weNazaretha ngakho abantwana bamaNazaretha sizotshala kunini ukuthi zethembeni ngokuba amaNazaretha ni into enkulu kakhulu emhlabeni edlula zonke ezinye izinto ezikhona ubuNazaretha singesabi ngabo noma ungaya enyuvesi namhlanje ufica sekunezimbongo zakhona sekunezigubhu zakhona kunolayini bemgidi ziyasha sithi abantwana bangena ushembe bese ezikoleni bangena ushembe bese ema-university babuye futhi bazoqhubeka la kwakhiwa imizi bengamlahlanga ushembe lokuxoxa le ndaba bese ngihlala phansi khona indaba ekhulunywa ulangaphuma sikothe kuthiwa kwakunensizwe emzini wasePhakameni yayikhule nayo njengoba kukhula nina bafowethu nodadewethu yakhuliswa ngaloku kukholwa yenziswa zonke izinto ezenziwayo unina waye eyithandela lento enhle kaShembe abazali bethu njengoba besiqoqile namhlanje besihlanganisile la ngoba besithandela into enhle ngelinye ilanga kuthiwa lensizwa yasingenwa umoya nje omubi yasiyaduka emzini wasePhakameni yawushiya yahamba yangaziwa yangavalelisa nonina wangayazi ukuthi yahamba yahlonipha kuyahlupheka kumzali uma ingane yakhe engayazi noma ilalihlile layilele khona noma kwenzakalani kuthiwa yahamba yalahleka waze wakhathazeka unina wayo wasezobika esihlalweni ukuthi ngilahlekelwe ingane yami ezobika enkosini ikhulunywa ulangaphuma sikothe le ndaba ayibonga inkosi ithi-ke ngibese ngimfuna lo mntwana ukuthi uphume wabheka ngaphi uthi ngihambile uthi ngaye ngamthola ezweni elithile la ngimthole khona uthi ngase ngifuna ukuthi kambe ngizambuyisa kanjani ngoba unina wakho uyakhala ithi-ke inkosi ngibese ngingena enhlizweni yakhe ngase ngifuna ukuthola ukuthi ezintweni zonke ezikhona yini ayithanda kakhulu uShemba simphuze abe ngaphakathi kuthina aphile emkantsheni yethu aphile emathanjeni aphile ehambe ngemizwa yegazi ayibonga inkosi uthi ngifike enhlizweni yakhe ngathola ukuthi ezintweni zonke ayithandayo okuyona into ngempela eziyamenza washiya lobu bungcwele ukuthanda amantombazane thanda isketi wasilandela ke isketi wahamba naso sayesamgcina la semgcina khona wabona ukuthi konke into iphelele lobu bungcwele abuselutho kodwa uthi uNkulunkulu esimkhonzayo uthi ngibe sengithuma intombazana kuyena ngoba ngitholile uthe izintweni zonke iyona into ayithanda kakhulu ithi lensizwa ke kwaqhamuka isixoxa indaba yayo ithi kwaqhamuka intombi enhle kunazo zonke ngabe ngayibona emhlabeni selongazana konjalo uNkulunkulu uthi ngelinye ilanga idimoni maselikufuna ensizweni yeNazaretha liba intombi enhle kunazo zonke intombi entombini
ka25 uqhamuka insizwa enhle idlula zonke insizwa ezikhona emhlabeni. Usuke usufunwa omubi-ke la. Yathi mayiqhamuka le ntombi ithi lensizwa ngabona intombi engakaze ngiyibone, uthi sengiyibonile zonke intombi emhlabeni, uthi kodwa le ayifani nazo zonke intombi engayibona, uthi ngase ngiyikhulumisa. Ukuxoxa kwethu kodwa ngase ngithola kuyona, ngathi mangiyitshela sixoxa na ngase ngithola ukuthi hawu njengoba ngithi ngiyiNazaretha, abazali bami bamaNazaretha ngikhulele kuPhakameni, yathi hayi nami ngiyiNazaretha ngiyakwazi kuPhakameni. Hawu phoke manje usho ukuthi indaba yethi izobalula, yathi le ntombi ke na hayi mawungifuna mina uyongithola kuPhakameni. Usho kanje washo ukuthi lensizwa nayo ibona into engakazi yibona. Yathi ayikusho ukuthi ngizokushiya kona. Pho manje ngiyofika ngikuthole ephe kuPhakameni. Wathi uyabona uma ungafika ngolosine kuPhakameni, wathi uyongifica ngikulindile esangweni. Yathatha imithwalo yayo lensizwa, yayibopha yayithatha ehlombe. Shemba simphuza abe nophakathi kuthini, aphile inhliziyweni zethu, ayibonge inkosi. Yathatha imithwalo yayo yathi hayi noma ngathiwani, yathi le ntombi yathi sengiyoyifuna, yathi ngiyakwazi kuPhakameni, yathi sesihlangana. Nangempela yathi mayiqhamuka esangweni, mayithi nje esangweni, nangempela yayibona le ntombi enhle nazo zonke intombi yakayibona emhlabeni. Babingelelana laba bantu, hawu usufikile, awungangithi udlala ngami, athi hayi maniqinisile, wasethi hayi asambeke. Bathi uma bengena ngomuzi wasekuPhakameni, bengena angazi isangabangena ngalilona liphi. Bathi mabeza ithi lensizwa sithe masihamba sihamba mangiyaqalaza la iduze kwami, yaya ngokuya yayaphela le ntokazi. Uthi yanyamalala emehlweni yami, angibange ngisabona ukuthi ishonile. Uthi ngase ngiqalaza ngantunta ngakhumbula ukuthi kambe kukhona uma nami ngase kwase kuphumizwe ngaphakathi, sekuzwakela ukuthi kunomuntu othalalazayo la igcekeni. Uthi inkosi yambani nengifunela inkosikazi uMasibanibani, niyitshele ukuthi ingane yayo sengiyilandile. Kwakuyinlozi yasezulwini. Ngifuna ukuthi bantu abasha uma ushembe simfake kahle ngaphakathi kuthina, noma ngalahleka ubheke impela ubheke khona, kodwa ushembe uyokufuna zakuthola. Ayibonge inkosi. Noma ngathi usukuphi emhlabeni, ushembe uyokwazi kodwa ukuthi akufune azakuthole, ngoba uphila ngaphakathi kuwe. Uhambe ivuke lento ukuthi mina ngangiyiNazaretha, njengoba yavukela lensizwa yathi hayi nami nganguye owasekuPhakameni. Ayibonge inkosi. Ngalawo mazwi bantu abasha cela ukubonga ithuba inkosi usebenzisile. Amen. Tabane ofiki nobunare Tabane Akubekuhle ukuphakama kwami kwaba ingcwele bonyazi. Yabingelela obaba, fundiswe Nkosi, umvangeli, abashumayeli, omama khokheli, thiswa omsebenzi kaShembe nabasha wonke amazinga
nehamente ingcwele yonyazi. Amen. Siyabonga uNkulunkulu onamandla wonke ukusenza sibe kulomuzi. Tohlala phansi kuthiwe kuzovuka izikolo. Inkolo iyatshalwa. Amen. Kumntwana sizozama ukuyinstola ngoba akasekho ngabuza ukuthi yini nabasha. Lezi izinsuku batabani insuku ezinkulu ebandleni lamaNazaretha. Ngalezi zikhathi ekuphakameni okudala kwaphithiza kuzolonshwa ibandla 10 March 1910. Njengoba ngizama ukubhidilisha le ngoma ethi Thabani Thabani ufikile uMnazaretha kwakwehliwa kwenyuka noma fukuzela bemenyiwe uzoqala uMnazaretha. Amen. Akhuluma ngayo inkosi yesibili njengoba sotshala uthando lukaShembe kubantwana ethi ayikho into enhle ekhona leyakuphinde bekhona eyodlula uMnazaretha. Uma abantwana bengase bebambelele kulo Shembe ayikho into abayobhekana nayo ngeke bayiqonde. Yake yakhuluma inkosi batabami yathi uShembe simnika uthando lokuqala. Ithi singamniki nolosibili. Yakhuluma ngendoda eyayinayo imthanda uShembe. Ithi le ndoda ayikho into eyingangoShembe. Ithi ngaleso sikhathi uShembe yayimnika uthando lokuqala. Ithi kodwa kwahamba kule ndoda kwakhela into eyithanda kakhulu. Ithi mayicabanga ukuyesabatheni iqala icabange yona. Ingabi bikho into esoyithanda okodlula uShembe. Engathi uShembe sikamnika uthando lokuqala. Ithi inkosi le ndoda yayilima insimu yayo ngasentabeni. Ithi le nsimu yaba yinhle. Yalima ubhontshisi waba muhle, yalima ummbila waba muhle, yalima amantongomane yaba yinhle. Ithi yabatshazwa kulelizwe kwathiwa kodwa niyayibona yini insimu kabani yinhle kangakanani. Ithi nayo yahamba le nsimu yangena enhlizweni yayo. Yayithanda. Yahlala khona Monday uLwesibili kwaze kwashawula uLwesihlanu. Izilando umama wasekhaya ibuya phela uzohlambela isabatha. Isiyithanda lesizo. Ingabibiki into esiyithanda okudlula uShembe. Ithi uma uShembe umthandile ithi niyofana noMagemegeme Dube. Yayikhuluma ngaye owathi akakhe ikhugwana ubhombela wathi esho lapha eGibisila wathi yowakha ikhugwana wathi leli khugwane liyoba yimi noma ngingekho uyothi uma uneyinkinga ungene khona ukukhulume ngathi ukhuluma nami. Okwenzeka yayikhuluma le ndaba isifaka uthando kaShembe. Ithi niyofana naye uShembe uyonipha indawo la othi uma ukhuluma khona kube ngathi ukhuluma noShembe uma uShembe umnika uthando lokuqala. Lebala bayazi abadala lakhiwa leli khugwana. Kwaba khona umshumayeli undunakazi omshumayeli kababa omkhulu omdala lapha okwathi ephezulu kwenkonzo baba umfundisi kwase kufika isigijimi ukuthi undodana wakho usebanjwe ingwe. Shembe mphela uthando lokuqala ngoba yikho impi eniyobhekana nayo ithi niyofana. Uma kufika isigijimi ukuthi ingane yakhe sibanjwe ingwenya akaza uyeke umbhedesho befika abantu enika uShembe uthando lokuqala. Bethi ndunakazi ingane yakhe isesizibeni. Wathi hayi wayengithembisile ukuthi mangimnika uthando lokuqala angeke angidumaze. Nathi asimnika uthando lokuqala uShembe. Ngeke asidumaze abantu abasha. Amen. Ngeke asidumaze bobaba nabazali bethu. Ithi wabo
wakwenza konke waze wakhipha iladi wayesehamba ithi ngesikhathi ehamba eyongena kule qhugwana ubaba mkhulu usemzini omdala ephakameni uhleli nomngoma ngesikhathi angena nje uthi ubaba mkhulu wengoma awuphuthumele lapha eqhugwaneni nangu unduna akaze khuluma kodwa usephakameni uthi uyamuzwa yini uthi baba ngiyile eqhuganeni angimbonanga uthi oh mngoma kambe nina aniphiwe lamehlo ithi kulungile usekhulumile undunakazi ingane yakhe idliwe ingwenya mina ngiyamazi ubaba umadliwa ingwenya ngambona oh baba nambona wena manxeba ngisho la egida lapha uma dliwa ingwenya imthatha ingwenya ishona naye phansi ithi mayithi ingwenya kwase kuvela umuzi wasephakameni kwase kuqhamuka ubhombela khona ezibeni wathi wengwenya miyeke lo mntwana uma ushembe nimnike uthando lokuqala ayikho into eniyothi manihlangabezana naye noma ngabe zingwenya eziyonihla ushembe uyothi azimiyeke ushembe uyothi azimkhulule kodwa ma ingakhelanga insimu yakhe enhlizweni yazi yahlabelela ingoma ikhuluma ngale ndaba yathi emzuzwini nezikhathi engakhohliseka Osiyapi Azengawusha Lomuthi Aeba Kapela Boke Ubusheka Uthi manje ngiyawubona umuzi wasekuphakameni ubone ezibeni kodwa inkosi isekuphakameni ihleli nomgomo manazana umusiza ozoba nalo uzothi uhlela ubone umuzi wasebuhleli ulibone unyazi la ukhona uma ushemba umnikeza uthando lokuqala uthi wayitshela wathi wengwenya ungawavali lawo maziyo ungamudli lowo muntu akathi uyasho maNazaretha ingcwele ngoba phela sesikhathini sokubungaza lo mNazaretha bantu abasho uMnazaretha buqeda 116 years la ngolosibili kulokho bakhulu ayikho into enhle yokuba khona eyodlula ini uMnazaretha bese ningamshiyi ushebe amen uqeda 116 years ilokho yakhula lento ayishoni phansi ukhathala inyama uhlala inyama ikhule ngoba umnikazi wayo vele wethe yena uyomila uyokhula uyoba isihlahla esiyogcwala umhlaba wonke lokho esikubonayo namhlanje ukhuluma nengwenya nje wayephiwe lawo mandla akhuluma ngayo uthi izwe lamthatha kwabo kaNontandabathakathi lithi yohlangana naye entabeni endala lathi mase limdlisa isidlo ithi waphiwa ukuzwa lonke ulimo lweyilwane olwamatshe olweyihlahla ingakho esekwazi ukukhuluma nengwenya yayisimthatha ingwenya yayomthela ngaphandle uma umthemba umnikeza uthando lokuqala uyawuphunyuka emazinyweni eyilwane uyaphunyuka emazinyweni ezitha zethu ngoba unike yena uthando lokuqala kodwa sikade sikafanele le ndoda phansi akhuluma ngayo uthi le ndoda lensimu ithe mayingcono lensimu yayo kanti lethi iyangena enhlizweni ayingabithi khona into ozothi uma ungconywa ngayo ibisingena enhlizweni yakho ukuthi uyiphakamise ukudlula ushela khona uthenza into kahle bakuncoma abantu bakuthanda abantu bathi ubani wenza kahle ubani unje bese yakubusa lento bese lento yakuphilisa lento nabantu abadala ungabusababona nomfundisi ungabusambona nomvangeli ungabusambona so sikubona ebuhleni uyokushayisana nezifuba namakhosi kuhle kwenkomo idliwe isibaba ngoba iyakubusa lesekunento oyithanda kakhulu ithi nani ningabi nento enoyithanda ukudlula ushaya uthi yathi ihleli le ndoda ngolosihlanu isihlambulukele kuyesabatheni kwase kufika isigijimi sathi kule ndoda phuthuma ensimini yakho iy'nkawu zigcwele lapha ziyayudla ubhontshisi wakho lento oyithanda kakhulu ingabi khona into oyithanda ukwedlula ushaya
ngoba ilanga ziyofika iy'nkawu. Wathi iy'nkawu zenze njani? Wathi phuthuma, wayesethatha isagila, isho njalo inkosi, wayesephuthuma, uthe meqhamuka, iy'nkawu zathi bhu, zathi tshokoloto tshokoloto, zayimela lapha ey'hlahleni, zase ziyathula. Wayesethula, wathi kodwa ngizonze njani? Ngoba kusasa yisabatha, ngizoya kanjani esabatheni? Iy'nkawu izodla insimbi yami, ingabi khona into eyithanda ukudlula uShembe. Wabuya wazekhaya, wafike sengena isabatha, wathatha umkhondo, wawulola. Ithi inkosi wabuza uma, baba wenzani? Wathi ngilolela lezi iy'nkawu, uzoyithola nini? Wathi inkosikazi, sasa ngizongena emini esabatheni, ngeke ngingene ekuseni, fanele ngiqale kulezi iy'nkawu. Emzuzwini ney'khathi ngakho singabi khona into oyithanda ukudlula uShembe. Wabona ukuya esabatheni kungasazomsiza, into ezomsiza ukuthi aye ayolona lezi iy'nkawu ezidla lento eyigugu lakhe, ezidla nale nsimu yakhe. Ithi wayilona umkhonto kulesihlanu, kuyacishwa ngesabatha, kucishelwa isabatha. Enhlizweni yakhe acishile yena, uyaqanganisa, uyalona. Ithi inkosi kwathi ekuseni waphinde wabuza unkosikazi, wathi baba uzongena mpela emini? Wathi ngiyonifica emini inkosikazi, ngisaya lapha kogada ley'nkawu. Wathi meqhamuka zathi bhu iy'nkawu, zakhwela ey'hlahleni, zambuka nje. Wahlala lapha phansi, walibona iwashi lishaya lisondela, uzomenyeza inkosi ithi isontweni. Wayihudula imkhonto yakhe, inhliziyo ingasamvumeli. Ithi wathi mengene ethempeleni, inhliziyo yasala ngaphandle, kwangena umzimba, inhliziyo isensimini yakhe. Kungenzeka abantu bami silapha inhliziyo isendaweni zakho. Yashaya inkonzo, yavalwa, waze wangezwa lutho. Kwathi ngesonto elizayo wayesethi inkosikazi, ngizogada insimu yami ngomsombuluko kuze kushaya isabatha, nasemini ngeke ngisakwazi ukuya ngoba le y'nkawu ziyayidla insimu yami. Ingabi khona into oyithanda ukudlula uShembe, ngoba uyokhetha yona, uyokhetha ukugada yona. Ithi mayikhuluma ngale ndaba, ithi mawuthanda into okudlula uShembe, ithi mhla ikubulala lento uyofikela uba. Ithi ngesabatha elizayo wahloma futhi, wahloma, wahamba, waya, wayibona inkawu enkulu uphethe izagila nemkhonto, isho njalo inkosi. Ithi mayisikhuluma, ithi angikhulumi njalo ngale nsimi, ithi angikhulumi njalo, ithi ngikhuluma ngey'nhliziyo zenu. Ithi wathi mefika kule nsimi, nayo inkawu enkulu, wayiqomba yisabatha njalo. Wathi le ngizoqala ngayo. Uthethe uyayijaha, yathi itokoloto yama ngasesiweni, ngale kunesiwa, akasasiboni nesiwa. Wathi uthi uyayithathelela, yathi itokoloto yahlala emthini, wasewa esiweni, wayogaxela emthini phansi, wahlala khona egaxelile, waze wathula, washonela khona. Uma unkosikazi ebuye esontweni, uyasibona isikhathi siyashaya, ubaba kabuyi. Uyayibona iy'khathi zokubasa, kuyabaswa, ubaba kabuyi. Wabamba umnyama, wayesenikele enduneni, wafike wathi nduna, umyeni wami uhambela kuleya ntaba eyogada insimu yakhe. Ithi abuyile, angazi kwenze njani. Ithi nduna, hawu nkosikazi, ngeke ngikhiphe inqina ayobhekwa sekuhlwile, lapha kunesiwe esibi, siyombheka ekuseni. Ngabi khona into oyithanda ukudlula uShembe. Ithi wathi mefika inqina ngakusasa seliphumile, bayombheka, bayamfica le mnumzane oyiNazaretha okhonza unyazi, ugaxele emthini, usethuli, uthanda insimu yakho ukwedlula uShembe. Ithi uShembe akabange sakwazi ukumvikela kule sitha sesimbulala ngoba uthande sona. Ithi noma ngabe unonkosikazi, ithi mawusumthanda ukudlula uShembe, ithi mhla ekujikela ekudlisa uyofikela ubaba. Ithi ngoba ngabe unemoto, ithi le moto yakho uma usuyithanda ukudlula uShembe, mhla ikufake ey'hlahleni ubani othi wayeShembe uyofikela ubani. Ithi noma ngabe unengane, ithi uma uyithanda ukudlula uShembe, ithi mhla ikujikela uyofikela ubani. Ingabi bikho into esiyoyithanda ukwedlula abanye uShembe.
lezo bantu abami ingabe bikhinto eseyithanda ukudlula ushembe ngoba ushembe uyakwazi ukuvikela omadliwa ingwenye ingwenyeni amen akhulume nazo athi ungamuhle zikhona ke neziphilayo ingwenye ezihamba ngeenyawo embili ushembe yokuvikela nakuzona amen zithi mayifuna ukucoboshisa athi ushembe ungawavali lawo mazinyo watsho njalo kumadliwa ingwenye wathi ungawavali namazinyo sambona sabantwana mfundisi esina lapha enamanxeba wevunula esina noShabane nangu lo efaka insiba amelapha ekhulwini athi uShabane lo wayicula kuhamba inkosi ethi asinabani asinababa uShabane kuhamba inkosi ilanga wekhona sambona emzini wasekuseni njengoba sayibona lezi zinto sesingakwazi bantu abamumtshela ukuthi uma umshiya ushembe ayikho into ekulungelayo amen njengoba kuthiwa sotshala inkolo nje ayitshaleke bantu abami ayikho into engaqeda 116 years iphila kangaka mayingaveli ezulwini sakathembi sokuzithi thabani kufikile umNazaretha izizwe ziyosina ngoba ayikho into enhle ekhona esayokuba khona edlula ushembe eyabona umngoma abafundisi efika kulo emzini wasekuphakameni uthi ithenga kafika ithi idlamhlathi kamayekisa batabami ake nikhiphe imjiva yami ngiyibone ezofika umjiva bakhipha umjiva ochocolate iyawufaka ithi manje ubuku njani bathi muhle yawubuyisela eputimendeni yathi khipha nomunye yakhipha impangela yawufaka idlamhlathi kamayekisa ithi batabami manje ubuka unjani bathi muhle yawubuyisela emuva yathi lethani lo mhlophe ithi yawuthatha nayo yawugaxa lona magabela ithi manje ubuka unjani bathi muhle wasethi kulungile batabami ubuyiselene eputimendeni bangazi ukuthi yini ubaba eshintsha lemjiva kanti uthi ngilindele umakoti mhla kuzofika umngoma engiyohamba nawo umhlaba wonke uma sefika umngoma embonga lo shembe eyibuka idlamhlathi kamayekisa ubona ishintsha imbala uyibona igqoka umjiva ochocolate emehlweni yakho uyibona uyayedwa lento azacika icamehlo athe ebona iphinde igqoka umjiva oyimpangela ibona uyayedwa le ndaba athe ebona begqoka umjiva omhlophe kanti esangweni ukuthi edinsi imithwalo yakhe sikamshiya ushembe lalawo mazi inkosi ayibusise sebebusile amen. ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bokuphakama kumnandi kayela inkosi ashesha wayeka zayethi zisehla mfana zehla phezulu siyabonga kobaba kumnandi kubizwa abantwana bese bekhona abantu abadala ngoba ingane ziyalingana nolwazi luyalingana uzothi fohlozo omunye zithawe inkunzi mfana zincoma engena phakathi odakeni ethangena isipano sibona isipano singena kanti uzothi omdala uzophathwa la njengoba sinabantu abadala abagcotshiwe nabangagcotshiwe khona abantu abazi ukuthi ngeke utshele umuntu ongagcotshiwe kuba mdala nje kusho ukuthi umdala wazi lokho ingane zingakwazi manje kuyenzeka nami ngumshumayeli kunoba abadala ngigcotshe phezulu kwabo bazopraza letha kangcono kunami igcotshe ngoba bangakanani badala manje siyajabula masibona inhlaka zogcobo zebandla iphelele phela khona isihlalo lama kunomfundisi angiphela baye lakho lokho umfundisi usuyemela ushembe mabona umfundisi dumela ushembe waze wanzima ukuba umfundisi waze kanizwela ubale nimmele umfundisi waze kanizwela waze nasaba kulungile lo 34 ezila ushumayeli ngoba hayi mawukhona umfundisi nje sokunesanda sikashembe lapho siyabonga buholi bala emandeni Matsambini kunjalo ngithi awena basho bathi King Cetshwa uSouth angithi nisho njalo bese bakhona King Cetshwa uNorth moshona le kwesakamthetho
kanjalo north ke leyo phela zifundile ingane zenabasho zonke into lezi north no south khona nje umkhaya kude north nomkhaya kude south khona north coast region north coastal region isuka khona la uthukela izobhatsho manguzi biza ngo north coastal region mosuka la uzobhatsho Cape Town to south coastal Bina basha ngithi khuthaza ukufunde yiko amagama esingisi lokho eqhamuka nje nalo ndlela leyo yazi ukuthi eBodo inabasha yathi Middle Coast region bizo MCR akithi phela idepartment yawo ikakwe North Coast and South Coast kamani region bathi abafana bebuye esikoleni naku uhlala khona ukhona emakhathini kwamaphumulo into emnandi ngenabathu bazali bagcotshwa kuzisikhathi kulebandla la uShembe ayogcoba khona abantu abazana umhlaba wonke Bina bashi is national or international ngoba ikhona eSwazini ikhona eMozambique ngibuya khona mina eMozambique ngaze namahloni athi kube bengila kwena kethi bengizomiswa sontweni laba bathi babona umuntu osuke KZN babona uShembe uqobolwayo hayibo bakhala bathi sengihamba baxoshe bodwa tabanga athi mina ngoba seMozambique kwebixoshwa ngafa uthi wasimshaya ngaphansi kodwa lento leyana yangifikisela usizi uthi umfundisi wakhona thina masibona umuntu osuka kwaZulu Natal sibona uShembe uqobolwayo ngoba uShembe uyinhlala ngalena ngokwenyanga yangifikisela usizi lento ngisho mama kodwa bangifikisela usizi manazarethu ukuthi thina esihlale naye esimbona unyaka wonke lokusimbona kodwa sibuya singaphenduki eyifanele nje ukuhamba umfundisi uyibona le ndawo make waya eMozambique cabanga yangehlala ngimncane kodwa nje washo umfundisi okoma sibona umuntu usuka nje kwaZulu Natal thina sibona uShembe manazarethu ayingcwele kulisikhathi la bonke abagcotshwe bezokwazana kuleli bandla nathi nabangagcotshwe bezokwazana njengoba silapha nje khona ngisho kwampunyoni ezokwambonambi abagcotshile abantu kodwa bazohlana abantu basematambini nasemandeni lapho abantu abathi basebazana bahloniphana yabona ngeke mina mangikhuza ingane la ematambini ebuhleni ngithi yewena ithi kimi awunyaka angizange ukwenza kuShembe mina ngeke kusho lokho kimi ayikho ingane umuntu omusha kuleli bani wathi mekhuzwa yimi ethamba imiyeke amkhuze phela brother omkhulu umkwazi omkhulu impela wathi khona into zithola kodwa umyeke wona baba ho nangu baba bo zekuShembe mina ngizile kuye kodwa bonke labafana laba angibazi nezibongo zabo kodwa mangathi wenzana akekho ngangiphendula kulabafana akekho ngangiphendula ethi emfethu ngithi ngibhubhulwa qhamuka uhlala emfethu vese yabhena emfethu uzokhuluza sho kanjalo so ukwazana kukhulisa inhlonipho zikhona ke ilingo ezohlala zilivivinyo ukholo lwethu njengoba besho nje ozakwethu le into ezithi zelivivinyo ukholo uzile umshumayela ungidi namasimo nje amahle uthunyela izinkabi zilivivinyo inkawu zilivivinyo ukholo njengoba sigcotshiwe nje ngizothi khona ubaba umela asemandeni abona isikhundla kuso uzafika kunezivinyo zakhona akaxoxela makuthi uxoxe me zintana lapha emandeni ivivinyo nabo nabakhokheli uzokuvivinyo mkhokheli ihlobo sakho senza icala senza ukungcola emsebenzini kaNkuluNkulu usaba ukusiqondisa ubugwede ngoba umntakabani suvivinyiwe njalo
nalabana abantu basibiza ngoyihlalukazi lonke nonobhala no-organizer uzosuka umfana wakithi nomshana wami abashe nentombazana kwi-conference sofanele manje mina ngenza ngathi angimbonanga senkulunkulu sasibhayile njalo isonto ngubulele umsebenzi wakhe sisenkingeni maNazaretha uzovivinya ukholo kodwa lenkolo inkosi ilango olunye usuku maNazaretha ingcwele ikhuluma ngomfelokazi olunye usuku lenkolo yabantu abaphikelelayo ekahlala impumelelo emhlabeni noma yabantu abaphikelelayo yabona uzufunde ka4 matric ngoba uyaphikelela khona ufuna ukuba khona wafuna ukuphumelela yaphikelela ikhuluma ngomfelokazi owathi meshonelwa indoda wahlangana inkosi yesizwe nomfoko kaMufi umfoko omkhonela lendoda bahlangana babili enensima enembuzi enemve nenkomo uthe hey manje njengoba lebo lensizwe zalwa nazo njengoba sisebenza kangaka njena sithule imuka cishe bafo yawathanda uthatha loganagana ngikhuluma uganagana ngoba ningi la izwe lemoba le Mona matekisi athi hayi washona umne wethu ngiyawathatha amatekisi kwakunjalo eqala kwakunamasimu amatekisi akhona kwakuzimbuzi nenkomo nezimvu ithimi ishona indoda umkhonelo nkosikazi kanti uzohamba ayovivinya le nkosi nangempela yahluleka yahlangana nomfoko kaMufi athi ayikho into yodlala umfazi la aphela amasa enganeni zikaMufi yadliwa imbuzi ngelikhulu ikhona umfelokazi ezilile abantwana baNkulunkulu wahamba waya konkosi ngoba kwakuyithemba lakhe lokugcina uthola khona usizo kanti hayi inkosi seyiskeptured sebeyikhwagile inkosi isikhothisekile emzuzwini wesikhathi ushilo phala wathi emzuzwini wesikhathi ngakhohliseka nkosami waphelani konke ubuhle uthi mefika laphana wathi ekhuleka esamweni yathi inkosi hey lo nkosikazi lowo angimfuna ngene la ekhaya bamjikjela ngamatshe amaphoyisa esamweni nezingceku bamlumisa nje nangezinja wafika ekhaya ingubo zidabukile wahlala wathi nkosikazi akekho umuntu ongangisiza mina inkosi kuphela kumele ngilamlele angithakazi inkosi ukuthi sikhwagiwe usimo sesikhundleni ngoba umele iqiniso ngisho ngazokuthiya amaphoyiseni uyafungiswa uzobe iphoyisa ukuthi ngisho ingane yakho ibopha amazima kusenjalo yini ngisho ingane yakho ibopha uyafungiswa amaphoyiseni ngisho umzalo wakhe ubopha kodwa mntana kodwa ndodana hayi baba usisibo ebuyaze khulu baba usisibo athi akusabise uyakubona shiselo bani impepha fana nje akusabisa ngempepha uyakubona shiselo bani impepha nami indlela yodlula lawo manje impepha yahlangana negebengu impepha yahlangana namasela nababulali ayihlangani ningasisabisi bo Sabopha samaphoyisa nje. Safunga. Lale nkosi yafunga. Ngengabona inkosi yakwabiyela endalo emahlazeni ngiyayazi. Kade koqeqeshwa amakhosi, nakithi athi ikhona inkosi ekomkhwanazi. Ithi masiyala amakhosi amasha ithi momholi oba isitha samanga. Wakhala lo nkosikazi washona khona kwesibili kwayiso leso umfelokazi. Uyabona mongasazweli ngisho umfelokazi usumuntu onjani. Kwayiso leso buye maniki ithi inkosi lange nikhuluma ngaye maNazaretha uthi wathi ephuma kwesithathu esebheke khona uthi baba ngikulolu hambo awolo sisi
kaNazaretha ngayibona mina inkosi la ngiyangizwa ukuthi bethi ngingane nje bese badala kunami kodwa siyafana ngesiko bambona ukuvela siyafana anikela nenkosini la Ngekho ngabhekuzulu ngiyawazi umjimbo wempangelo ishuma labhekuzulu iphathi wesinqawo uthi makugidwa lapha njana namhlanje ingane ayisasondeli ukushembe ngoba sokuba nabantu thina lasingavindwa thina isihlalo seNkosilanga sasinama armrest sasihlala lapha ngaphansi kwendololwane ukumgidi inkosi lapha sihlala ngaphansi ithi miqhamuka inkosi la ngemoto beguqile abadala singasigijima sishaya imoto kanjeno ungayithinta namhlanje sebagada ogcwenza Sayilokothe thina sayithola lonhlahla maNazaretha sayithola lonhlahla yiko ukhakhala uqine kanje uthi lonkosi ithi inkosi la ngamasesondele esangweni athi ukwesaba Kodwa manje ithi umuntu ofuna ngisize bathi zenza amaphoyisa nezingceku zeyihubha lenkosikazi yathi inkosi miyekele lenkosikazi nasebusuku ngisalala esenyamphupho uma ithemba lakho lazi ukuthi likuphi akekho umuntu ofunela kugudluze kulo njobe lethu yazi ngikhuluma indaba yodwa mina ekhulunyela udlabe qhubeke yengela lokho yengela kodwa khona ithemba lakho mawulazi ukuthi mina ngiyosizakala lapha yana uyaphikelela ithi inkosi la maNazaretha angikhuluma indaba lonkosikazi ngikhuluma nani maNazaretha nana nawuphikelela kona basho namhlanje ngaba yikho wasiphikelelanga anto ongayifuni nawe thina leyo kodwa kahle uyiphela bafana besonto saphikelela izimkhumbulo umbangela umkhizi inkosi singabafanyana 1990 Nako mfakancane namhlanje bawo ihlalo mfakacela babancane no 10 years no 11 years alinabasho babelapho ngone mina ngase ngitohoza 1990 aqala uSouth 1988 mina ngambuza mnyamka njaya 1988 phela lalisabuza izwe yeke nemali yokuuniversity vele uphasa umatric ungene emsebenzini ube inkunzi lamabhalana ayinkunzi lamabhalana engolezana esibhedlela aqala uhola ngo1988 mina ngipermanent manje ngishintoho kodwa bangakazalwa la kodwa basibuza imoto siyithatha phi imoto sasebenza bengakazalwa bakhe bazo 088 kodwa uyintwana bro wami mina ngasengihola phela sengine-payslip mfethu ungayibala imese ngisebenzile bese kuthi wena ufika nje ufuna ukulingana nami akukwenzeka ngikuze akukwenzeka ngento zonke nje ngisho ngena manje uhola ngaphezulu kwamoda ayimfana sengabe kakhulu ngisemfika sengabe kakhulu mfana nezingane enginazo ngase ngikhiphe ngisema graduate bafowethu njengoba ngikhuluma ngino 3rd year ngino 2nd year ngino 1st year yalandelana nje futhi ngisaqhubeka baqhubeka banohle impesheni yabo kuphela bazosebenza labo bafuneka nompesheni impilo bezalo nabo uma ithemba kodwa nolosuku lomfakazi wangena zabuya into zomyeni wakhe zabuya into zomyeni wakhe nenabathi khona ngoba saphikelela
noBombela isitimela samampondo namhlanje sikhuluma ngo-116 years ngoba waphikelela kunzima wathi yabaleka lathi ngishona ezansi wathi Shembe ubonani ezansi wathi ngibona ihlabathi zolwandle ebona ihlaba zolwandle zihamba ingane kaBombela lathi wena buka ngapha entshonalanga ubonani wathi akuzona ihlabathi abantwana bakho boba ngane ihlabathi zolwandle sibakake namhlanje ebandleni singajabula nje isigubhu 16 years kodwa komunye umndeni wakonhlanzi kwakwaba usizi uba khona kwaleli bandla uShembe landwa indaba kaShembe yajikeleza cabanga sokumzazela kuze kodili kuBombela entabazwe sokumzazela entabeni zamaceza yabantu abamhlophe yadlula yaza entabazwe mina zaletha ingcwele lapho eselandwa khona umayekisa awuthi madoda asuka siyekeni manje bebafana kubukani bafana unobuya senibiza unyazi ngoba uShembe ingane nje zebela ikhaya ayikwazi ibiza inkosi ngoba uShembe manje ubaba uShembe ungahambi lezinsuku asabathi ayimambane sahlowa umuhlo kuthiwa vuka nathi vele ihlupho umphela ngesonto kodwa khona nkosami izalala ekhaya kodwa umuhlo ushaye wavala angazi ukuthi yini le enhle edlula uShembe emhlabeni njengoba manje unyazi isabatha nesabathi lithi kuseza abaningi kunalabo isho njalo ngithi ndlamhlathi ilelo dakeni emzini waseThemba inkosi la ngikhumbuluyise ifike kuphamena akekho yahamba yazofika athi ncike enkosi sokuneyinsuku ngishamanzi walethele lapha ehlile dakeni ithi mangifika uthi wabamkhulu uNkulunkulu sengiphendulile ithi mntanami nje badengelanga bengizobuza njengoba uNkulunkulu esezongithatha sengizohamba leli bandla liyophela yini noma liyokhula ithi sengiphendulile uNkulunkulu wathi liyokhula ligcwala umhlaba ngoba noze lisole ngisho indawo zokukhonza kunjani namhlanje emhleni khona indawo namhlanje sesidawini sesithathe emhleni sendaweni zesithathu namhlanje besazansi lapha into sasinesikoshini madoda uyasazi ke lahle kubusaba fana uyabona wathi umshumali uqhilize phethe inkozo kwamanje wathi ukuthi mawugida ugidela uNkulunkulu khali ingane unathandaza zona zakhala shelema bebazali uthi umfundisi uqhiliza uthi usemoyeni abantu besifazane basenyameni wena yathandaza lapha basawema yebafana bami ayikho into entsha enizoyibona esingayibonanga kodwa saphikelela bafana kukhala nakini kuzokhala bafana kodwa ngigade bafana uNkulunkulu anika ukuphikelela bafana uthi vala Nkosi indlebe zabo ingalizo lilazo yabona usigida laphana futhi lati indala nabamfundisa umngoma kwakunjalo wakuyithama phela umfundisa umngoma cabanga umbona eThombeni no Black and White ukuthi hayi wakuyigeza leli uthi zithi intombi hayi niqolela ingane lento indala futhi ifuna ukukhonzelwa nje valo zile ngoba nangesikhathi kaBombela yayikho zithi intombi zo nathi inteti bani so babe sixoxela omamdluli bengaboni ukuthi thina sibona ukuthi baxoxela ngelikhulu ikhona sithi hayi indala leshandisa iqali kathi uthi bafana bami sasike singamvunuli siyabuka umngoma uthi lensizwa yayinde kodwa masezikulani ilingane nabo bonke abathazela
namanje ikhona lonto kodwa uNkulunkulu angisize bafana ningafani nale nsizwa ade khuluma ngawo hlomuka ngoba usuku uyokhala uthi ngiyadinga Nkosi yami awinsipho boyo ungikaza ngibuyele kokushesha akulula hey imvula kade la ebusuku ngidlulela ukuthi kuzobuya la bekufuwa phela la izolo ngihamba la ngo-past 8 hey bo ngidadila ebusuku ngale freeway ngathi ngiyabuya kodwa la kodwa nakungilala namhlanje abuya ngiyimambana ngoba phela selikhuluma ilizwi lithi asizotshala imbe yobuNazaretha kubantwana baleni bandla sizovuselelana amaNazaretha uyokhala ngisuku usudinga insipho ukugeza ngoba uyazazi usemuhle niqine bafowethu thina sancengwa ngihlala e-boarding school eKing Bhekuzulu College bedaka abafana ngolwesihlanu bethi abafana angisakuthanda-ke njani nokulo kodwa khona kwangathathi kude uyabona ukwangathathi kude phela umuntu wayikhonzile abona umfana afika neglasi kabhiya athi mkhwanazi phuza iglasi kodwa ngeke udakwe vele ngimthembise bona mfana izofela ebusweni mkhwanazi afulathe ngamthembisa izofela ebusweni iglasi besincenela ukusibhubhisa nalezi ingane indlela yaphuza ngamantombazana namhlanje na ubona amakuwo memulo yaze igawuka ingane kanti implakile ubone kodwa usakufanisha izigoboka jazo igagu kade bekunabhodla la pink na blue la baba kuyaphuzwa akusena Nazaretha akusena muntu eNazaretha kodwa uShembu umonakalo wotshwala baba mkhulu wabona utshwala ungakayenzi lento wathi nakuphuza utshwala uzongibhubhisa bona uma umphupho wotshwala ngoba indlela nikuphuza ngayo ningishamanza waphuza kanjani yazi amanzi aphuza njengotshwala ngabaphila abantu ngabahlushwe nayizinso amanzi aphuza sakwantshontsha abantu baphuza 7 days a week abanumzana sizele bekhona namakhehla babephuza utshwala kodwa imizi yaba khona bakhimizi bagana bazala bayikhulisa ingane ngoba babekwazi utshwala ukuthi uphuzwa kanjani lokho namhlanje na usuhlula kulala ungaphuzanga ushambe ngemoto kahulumeni ihlaze lingaka kuphela umsebenzi ukuthi uphuza utshwala emsebenzini la amafamily Richards Bay insizwa isebenze namhlanje ikuhlabe kuze kwashaya usomru ekseni ivuke emsebenzini iyazi emsebenzini ukuthi uzofuthiswa kuphela umsebenzi futhi ngotshwala nabona uShembu umdala umabona kude uyishwa ukuthi umntwana omNazaretha aphuza utshwala umakoti eNazaretha aphuza utshwala ayingeke bafowethu uzwaziwe ukuthi uyathinta wena udothiwe uthi hawu wambona mase uzambona mase ukanti weziwa yini wena lelo suka se manje besibancane thini khona lena abantu singabani wasungulwayo okuthiwa ama-co-founders sasikhona lapho nalelizo sematigulu njena akaze liyiphiki nabasho la macambini wakhona uMthi Sipanza la nomyeni wakhe sasifika sibamba conference la emshirini angisaboni ngeholo lalingaphi la kodwa sasikhona la nasemandeni futhi nabasha ayikazi phikwe yayiphikwe lona lonjo ongakwazi ukufunda uShembu ukuthi ubani uShembu ujulile ungamenza lingane nawe uShembu mfowethu akakubuki njengomuntu akacabangi njengomuntu uShembu
uma into ushembe cha yenzeke ufana yasiphuma lapha ethembelisayo bekunomfundisi uJene ukhuluma intshumayelo ekhathazayo lezi nsuku uthi ngisikhathi babamkhulu ozakwethu ufika unkosikazi uthi ncebe inkosi sebenza ncebe inkosi uBhombela nje ebusuku ngela ngabona amadoda angamaNazaretha ebungwazini ethwele inyanda ngathi zinkuni eyigoqe ngoplastic amaningi ahamba elandelwa nazi nabasebasha bethwele inyandane ezincane ithi-ke uthi indlamhlathi kamayekisa awona ubona ukuthi zinkuni uthi cha uNkulunkulu kubonisa indaba enkulu bengezona izinkuni bethwele abantu uthi amaNazaretha namhlanje na awasambulala umuntu ngokumnquma umdubulo amaNazaretha namhlanje abulalela ngenzondo namanga uthi nje babona manje labantu bathwela abantu abanenzondo abazondayo unjobe bathwele boze bafe emhlabeni bathwele kudlulele engaleni zabo zithwala njobe iboneleze izingane eseyithwele njena sizondanelani sibangani ngoba inyanga izuthi maNazaretha ngambanga ushende mthandeni ngifisa umxwayisa amadoda yini nikangayo eni la bandle sekunenkinga mshumali bani zakwethu kanje Jehova sinenkinga manje la sithi singabashumeli sobabili ibhoku befanayo osibanga baphambili sisodwa can you imagine manake ante bona lo manje lafuna baphambili uzoba mshumeli kanjani ukhona nomshumeli omkhulu kunomunye. Hey, come on, guys. This is not on. No. Fanele sibaneke manje lapha njena wona ufuna ukukhokela phezulu kwabashumeli singabashumeli sonke. Kodwa sofanele ngizambona sangathi kanti uKhaini noAbel kwaba yiso lesi. uKhaini ubulelo Abel khona sotafuna uthi indaba lobhuti omncane athole ibusiso wenza njani wona bonke ngambulale yena. Esikhathi simumane nje bafowethu sibulalane njena singabashumeli sonke ngenzondo nje ukuthi inkosi ithi yangihlabelele hlabelele ngobe njani khona bahamba khona yini inkosi ikhethele emhambele ushebe nomuntu hayi usheba akuhlabelise nje yiyo lo nhliziyo yakho ngoba uyayibona sithwala abantu and ufuna umxwayisa amadoda ukuthi uma ubulala umsebenzi kaShembe nawe unawo umuzi kusasa nje ubulala umsebenzi kaShembe nje yonke lento izobuya kuzofa lo muzi ayihlothi yawakha kodwa kumabhiyonse ngithandayo mama alithi kangathi makugcotshiwa amazi ubhiyonse Jay-Z ithanda masiyaphela what goes around comes back around siyasaba ukuphimisela amagama amanye kodwa ziyazikele zingane the best thing that has ever happened to me inkomo kaBeyonce leyo what goes around comes back around maNazaretha angithi manje babidlokovu fanele sivume ukuthi labantwana basafani nathi wathi baMandela mawusebenza nabantu abasha ufuna ukukhula imunye wabazoluzo wathi umfundisi umbonani emambondweni esemvangeli sine visitelo wathi asengiyibonile inabashi ukuthi izinto ezindala ngendlela entsha anamhlanje nizwile la thebune nabashi kuthetha bani la kodwa uhlangana ngothabani nje kusho emthempeni njengoba sekuthiwa khona inabasho la kodwa makufika la ukhona zonke inhlaka zebandla kuthiwa bonke kodwa lisekunabasho ufika kunabantu bahloniphana abazali hloniphana abagcotshwa
thandani isikole, thandani ushembe ngoba uyithemba lokuqala nelokugcina ushembe. Siphethe kahle unyazo lezulu namhlanje na. Ngoba akinte ebuhlungu bakhokheli. Ugana amakhosikazi amabili. Ufuna wena wakho umuzi ngaba wakho. Esikhundleni sokuthi kwakhe lo muzi. Avela aloda bangawela. Agadeni ngathi umasipala nomntana kakhulu. Wena ushonda sogatana. Awungaza kodwa ungakhisa umuzi kababa. Bafika ngone seba benza lento ngababolobolela ngayona. Ake ngisho isibangelani vele. So isibangelani. Shonini. Banifuna umbo. So isibangelani. Ngizowakho umuzi kababa babhizi baqhwebhana. Manje into efika ihlekiseke wena ngale awenzi ngaha. Kwesinye isikhathi madoda indoda ayisitheli kakhulu ngale ngoba ithiwe. Akulona idliso kuphela thatha indoda. Akuyona intando kuphela thatha indoda. Isuke kwesinye isikhathi inhlonipho usuke ithola kumkayo. Nenhlonipho nje igwenya inhliziyo. Nokwenza yabona mawuzovula eminyango uthi sokulengela ukudla. Kabanga. Mtaputi sipala. Ukuza kwabo. Kumngena embedeni. Aputi sipala ukhokhela. Sokulengela ukudla. Bese ngena omunye. Afike njena afika guqa la bamba umbhede kanje. Athi baba sokulungile ukudla. Inhliziyo ithela ngapha. Athi sokulungile ukudla mkhalazi omkhulu. Yes. Sinakho ke. Manje isikhathi ngicabanga ukuthi amadoda awuzuzwa ngomuthi kuphela kuona. Yebo wona umuthi ukhona. Wabamba ngisho umfundisi umngomo umuthi. Cabanga ichama. Kodwa kufanele kuphele khona. Omama bengavunula ngoba umngomo. Mase yabo ubhombethi ingoma sami. Uyasaba wasemshangezi ubhombela wathi ungabusagama. Washo ukuthi phela ichama lantsondo leli isole ebela shaya. Lashaya kanti selizodla nento ngafezomngcolisa. Sezomdlisa yabona manje idlisa yayiyo kodwa emndenini. Kaphanhlani ngalingcoliselayo. Phela cabanga lokuthi wena angiyidli nguluku usigcwele esiswini nguluku. Angiyidli inyoka uzokuncoma ukudla. Uyapheka mkama umphinda. Uthi masambili ngikhumbula 1985. Inyanga izucabanga umuntu yamba nobaba omkhulu uze wathethela ku1985. Ithi inyanga izulu babonile abafundisi abadala. Umfundisi umngoma nomzobe nomnqaye sebethethelele. Bekuba bamkhulu ngale kuyinkosi ngapheshula ngaphasikode. Cabanga 1985 umuntu ahamba nobhombela. Behlaziphi yonke leminyaka? Yayiwa. Hambani ngaze ngihambe emhlabeni wayeke umuntu wazusuku uzohamba nini emhlabeni. Kodwa nje masigana sakhe imizwa yobaba ningasibali. Njengathi namhlanje esikhundleni sokuthi sithanda ushembe sigcwalise izwi lakhe silenze thina sixabene sodwa thina siyaqambelana manga ngendlela ongakazi uyibone kodwa labana abantu siyafisa ukukhula abantu abangazi kube nawo amanga kusasa emadoda thina sikazi ukufa manje silindile isina madoda nani so ngibuza ukuthatha lapho lokho ngoba kwanabo sasikhuluma lento
sifuna nikhule madoda nikhule nibambane uthi ushembe Musa uxabane manixabane ngabani yabakabani akukuxabana la siyakhona inyanga kaZulu ushembe mthandela ingambangi njenga namhlanje na wonke umuntu ufuna sengathi unyazo Zulu ngabonani ukuthi yimi engikuthanda kakhulu kune competition okuthanda kakhulu uthi ubuya umsebenzi kaNkuluNkulu ubuya legameni uthi wena ushembe yamazi ushembe wena ngibumlela kana abantu abaje bathanda ushembe kunathi basedlula yajabula wena osedlulayo sufuna sigibele emthini ke manje chaze indlela okuthanda ushembe idlula kuwe hayi nje unyamthanda nami uyazi zothini phela animangasho ngithanda uyazi mina ngigibele ehlahleni ngimemezeke manje ke nami uyangithanda uyazi wabanga baba khona abantu abayikhohlisa abedethi bathanda unyazi kangcono kunabanye bebuya umsebenzi kaNkuluNkulu egameni lokuthanda unyazi lezulu hayi suka hey kakhulu umuntu ongayazi thina khona indaba esingesikhuluma la sakuthanda thina unyazi futhi luyazi nalokhona siyakuthanda asikweleti umuntu khona zomkhulu sofuna ngichazele wena mntwana ukuthi manje ngithanda ushembe ngichazela wena ngari siphethe usizi nawe mkhonto ushembe ngichazela wena kunencwadi yodwa ozahlala ngaphansi ngibhekise abantu abasha base-Efesu 6 ale verse namavesi noma awu-4 yini sibuyisele kumfundisi wenkosi uma iy'ngane ade iphethe inkonzo funa kuvala umuntu omdala aqondise la aqondisa khona asole la asole khona akhuthaze la akhuthaza khona kona basho uphela inhlonipho yona number 1 sanifisela makhosazana abola makoti la bele bantwana bagqokini abambatha naso elihlaza sesenkingeni omakoti anikanqobi ukhona idimoni elikhalayo ukuthi washada ngempela ngayitholela ke ngane ekhaya washada ngempela naso elihlaza kodwa kokugcina mina so sukuthuthuva nje nomyeni wakho vele bonta isuka ngiyaqoma mina kuthi ngimambana wayethi wazani athola nikade abona nje kosuku umkakho myeni wakho yaza makoti yavela wajula ngathi yenzekile ngempela le uyazi kosuka umyeni wakho vela akhwelisa udadewenu ake amshiya manike ispace ahlala udadewethu anti upoint ngene ngcono kunami nyamshiya uthi omunye emsebenzini into lithatha unkosikazi wesibili unkosikazi utafuni ugele stage kuthi uzakini uthi angimshiye nje nalo mama omncane mina nginengane eziningane zifike 10 ingane zami uthi uthi ukhulelisile banengane ezimbili uthola ingane esithathu uthi igama lami nguthulanini natural no right tabanga nekzawe ithathu nengane ezingaphezulu kweshumi balekela inkosazi esibike kunengane esithathu mina nginengane uthi right no idimoni linyanyile ukuthi ninqobile nini futhi lisanizingela namanje nilikade funa malithi washa ekumthola phela bese workshop kancane Nkosi lezi ngane ezincane isathukuthela ifambule lezi ngane thukuthela bakhokhela lezi ngane vele yithi 50-50 nami ngizoqoma bese njalo phela umkethu namhlanje kanti koNkulunkulu begceka kunjalo oNkulunkulu ingakho noma ungahlushwa umzali wakho ngeke umbeke isandla ngoba uyingane wena bakhona bamzala bazomshaya ngisho umyeni wakhe kanjani ekumbeka isandla makoti suwonile emndenini bakhona abadala bazomshaya ningakhohlwa amadoda masibahlupha laba baganiwe baphelele emzini obaba babikiwe baziwe emsamo mabekhala izangazi ziyasondela kube singabahluphi
Ngizamela nesi. Awufundele bancane ukucela ngeke ngifundise. Bantwana lalelana bazali beni enkosini lalelana abazali beni enkosini ngokuba lokhu kulungile hlonipha uyihlo nonyoko hlonipha uyihlo nonyoko lokhu kuwumyalo oqala onesithembiso ukuba kube kuhle kuwe ngiyithanda masisho njalo ukuba kube kuhle kuwo ubona kukuhle kanjena nje kithi sasa sihloniphile ngisenayo baba ongasekho kodwa umama nginawo anathi 40 bamroba what-30s roba lubuye ebusweni wanathi bami kwakuyiphimpi kathi uzalo bekunika iminyaka yokuzala kwakuyisipho kwakhathi esikhonyane kwakunesikhonyane esihlumbile bese bekunika iminyaka yokuzala umama banginciphisa mina isaphila intombi kwasithole sibahloniphile andisirathi bafowethu sirathi samagceno baba sinetheze ngoba asibakweleti ngisho amakhehla azalo baba sibakweleti suka la bagcine khona baba sesabe sasafela abangafikanga ngisho khona bona ngoba usebenze kahle indoda owakhe kahle umusi ngeqiniso azali ingane ekhulisa kahle zofika la baba sangafikanga khona zilungisa indaba yakhe ukuthi ahlale kahle phambili kuzoba kuhle kini manihlonipha amhloniphe ngoba esaphila ngisho uselele phansi bakuthula umhlaba umzali uyakubona uyaphila thina sithi kuleli bandla umuntu akafi ubona inyama ingene usuke ephila uyakubona yingakho uma uye emsamu wenze njengondunakazi ukhuluma ngathi ukhuluma nawe ubombela nawe uwe emsamu futhi emsamu baba emsamu wena ukhuluma ingane kwana kanje wena umjita wena badala mfana ukuba kube kuhle kuwe uhlale kade emhlabeni seyifuna lento yokukhula amen yona sifo sebancane ngidingi lento lena ingakho sifanele ngife imoto enguyisa aphuma ngimambana athi no hayi manje bangayijeke esikhaweni umfundisi abafana ngathi ayinani ngempela uthe kumfana uyapasa Uthi konke ngemuva asinika isikhozana umuntu omdala njalo uthi uyakoroza wavuliwe indlela wakithi ngesibhamu engathi eyiyo ngempela bayilale athi kwazi wanephuphuzi la bangijinga la ePortland Ford la kubulana khona abuya ngimambana ngikona ngiyaphila namhlanje bona sabafa bona ngiyabuza ke babona ubani kodwa mawuthandaza nje mawuthandaza uNkulunkulu uyaphendula abasekho bona emhlabeni inkuzimalanga umshumelo onyazi qedela phila nani boyise ningathukuthelisa abantwana benu ngiyabona nibondle ngokulungisa nangokuyala kwenkosi ngoba wehla kanjani le ukhona ngokuyala kwenkosi mfana nani boyise ngiyabathukuthelisa ngiyajaha ukuthi abafana bahloniphe kodwa ngikhuziwe ukuthi ngasithukuthelisa nawe lo myalelo ngasithukuthelisa yena anisodli selingana nisodli ube siphenqa ngesontweni wathi zonke indaba zangaphathe esontweni wathi usho indaba zakwashembe hayi zebandla ke manje tiphi indaba enza kwashembe la ekhaya ekhuluma indaba zakwashembe ukhuluma indaba kaShembe ekhaya ihlukene lento khuluma indaba zakwashembe uzogamanxe uzazi zonke indaba zakwashembe la ukhuluma indaba kaShembe ohlele ehlalwe nje bazinhlanu leziziqu ukhuluma indaba zangaphakathi kwaShembe wakade khabulanjiwa wodli zithukuthele ingane ugijima ebuhleni uthi mina ngiphethe umbhobho imini memezelayo anikosana yes ithini incwadi ingasithukuthelisi sisebancane thina sithukuthela sone kuyisono kumundli masiqedile ingane mfundisi
sisengisebenza naye lapha ya nabena lenkinga noyise obashiya nonini uyahamba ke uyombona emsebenzini lelanga akasajabula uyise bathandana labo nje mose ngikhulisile ngikhuluma nanjalo neyingane mina nizodla lezi ngane ngitshela isikhongomane lapha ukuthi uzubekile madoda zubekile ziphambi komnikazi kodwa neyingane ningazoni noma seniyocela anitshele ezingathi noma beyingane nini khuluma iqiniso moyocela uthe inkosazana kwabhethe uma wengane nginengane ezimbili nengane ezintathu uyitshele iqiniso ingane abantu ngoba masithola isingaphakathi lokho izophazamiseka engqondweni ingane niyakanga ngifuna nikhokhele ngaphambi kokuthi niyocela enye indawo umfundisi ihamba ingane yayogana iyazi umama ezala lowane kanti umnakwabo nizoyihlaza bona isingaphakathi lo ngqondele engane yolungiswa yini emhlabeni hayi madoda kahleni uba magwala manje shonini mathi niganwe manifuna ukucela nithi neyingane abanye abasho nokuthi bayaphuza nisibone sifike ekhaya nazi ngazi kubona utshwala ingane ngisho kubo wena ufika nokutshwala awuyitshenanga ntwana ubuphunyuka ngiyahloniphisa phela uthi lo baba ke Dlokovu lengajabula ubonisa kade yamgcina ibizo zabo lemose ngikhulisile nebona ingane yami ayazi ngifunda ubani besifunda ubani manje ithani ngifunda umatric athi xokela nje kuleli sonto sisebenza la sengifunda umatric baba phela ngifuna mangiphasa ungiqhube ngevarsity ithi manje ayi alusheshwa ufuna umatric nawe utshela unyoko mana kuphuphe utshela unyoko qhubeka kuphusha unyoko abona uzoba nengalo yazi ukuthi ifunda bani kodwa la esontweni inkuzi malanga weqwayi lutho hayi sisuka into enduku wena kwaba kini kodwa hayi kithi Nkosi msekelise
Bela manda. Phakama kwamagwego sabanjalo. Hey. Yabona sokufaka esikalweni esizina kabi manje. Kulona mbabo mfanazi. Kungcono uqale wena gcine wena. Yabo. Ngoba manje wabona nogcwenza. Hayi, mfowethu. Manje angazi kodwa ngabe Nkosi ngizokhuluma kwekunye. Isikhathi ngiyasibona. Angifuni ke ukuba umuntu. Angithi kumbone lo muntu noma mabheka ugqoko phambi kwakhe. Athi futhi bekuyena kufuneka uzigcine yena asuke bonke abantu. Mama nje ugqoko bekuyekuye. Ngelinye ilanga abatwana benkosi njengoba kulezeluleko ey'ngane sey'phume lapha endlini. Kule ndlu yesonto. Kwinkosi yesibili kula ngaphuma sikothe. Kwafika ubaba omdala. Wazoguqa kuye. Wacela ugana njengoba desha umkhonyosi. Wacela ugana. Iyabuza inkosi lami, ufuna ukugana? Ithi inkosi lami, inkosi kusisi. Kanti kunjalo ngifuna. Uyakwazi lo. Enza namhlanje zingafuna zithi, hey, yini yona le? Yini lekuthiwa ngiyigana? Yini yani le? Wabiza inkosazana. Wathi baba, sibani bani wathi baba. Nangu umuntu ufuna ukugana. Ngiyabona kodwa ngoba kwase kushisi lamasi yamgana. Ngoba kwase kushisi lamasi. Mhlanje lezi oyikhokhelayo bamkhona ngiphatha okhiye kanje yogana. Phatha okhiye kanje. Yogana izogana kodwa umthetho wemini. Ukhona ugana lapha kini. Imgana. Athumela abakhulu. Uhamba abakhulu. Ngoba kuneyinkomo be. Uthe isizokhetha yavela shona. Ngizokhuluma lokhu ngeyena manje kodwa phela. Mayisishonile yahamba le ndoda ya enkosini ilanga yafika baba ngacela ugana. Ntombi wanginika yona sishonile. Hawu sishonile pho uthini baba ngicela ugana. Athumela baba ngalibiziyo isibani bani. Ahamba abuze. Uyafika sibani bani baba. Nami ufuna ukugana. Ngigane na. Mayisesho njalo qedile. Angithi uyazi ukuthi ushembe uzasiyeke kakhulu. Siyeke ngisho ezweni la. Wathi ushembe mayithathe shiswe izizwe. Washo wona manazotaka asaleza. Ya. Ahlisi ibizo kuwona hayi kulezi ezalwa yibona. Hayi basibulala. Yamgani wathumela abakhulu. Phesi izokhetha yashona. Labuyela leli khetho. Ngabuyela kubaba la. Afika ngathi baba ngacela ugana. Isishonile futhi le. Awu isishonile. Kwa manje uthini baba ufuna ugana. Thumela inkosi ihamba nibize abantu bakhe. Ahambe bize inkosazana. Fike. Hayi sifikile nami sibani ufuna ugana.
Ugana. Akusekho kuhle ingane. Kungesinalo isikhathi. Labathumela abakhongi ngenhlaka yakhehla le kodwa ayishadanga ayishadanga phela yasho mayisishonile iyabuyela le ndoda ibuyele enkosini futhi baba ushonile lo osazana ungizela baba ngicela ukugaba yesithi inkosi manga ngokucela isikhathi ngifuna kodwa ube khona ngosuku oluthile ethempelini aqala ugana kodwa ngifuna ube khona ngosuku oluthile ethempelini kwathi ngalelo sabato inkosi yasithumela inkonzo icela iphathe ukukhokhela khokhela uganele ndoda yathi inkosi ngicela inkonzo iphathe umkhokheli oganele ndoda ithi-ke ngaphambi kokuba nimtshele ukuthi ngaphambi kokuba akhulume ngendaba kaShembe kodwa akasho ukuthi iy'ntombi zasibanibani zidliwa yini. Shembe-ke enye inkinga abantwana benkosi nkosikazi kwafanele avuma isono webakwethu avuma isono ukuthi cha intombi zikasibanibani zibulawa yini. Intombi zikasibanibani zibulawa yini. Ngisho ukuthi bantwana benkosi noma ungamzondo umuntu kodwa ungamcabangela ukufa ngafisi futhi ukuthi akafe noma ngabe umzonda kangakanani. Ngithe kokugcina kodwa ngizokhuluma ngalokhu ukuthi ubaba omkhulu kwakudlula imalasi yindawo udlula imalasi njengoba sihlezi singamanazaretha sengakho yayisiyimi imalasi sibuka amanazaretha ukugcina yayisiyimi imalasi sibuka amanazaretha ubaba omkhulu wayeseyibuza njengoba kadesho umshumayeli uShembe ukhuluma nayo yonke into ekhona emhlabeni waseyibuza uShembe ukuthi yini babukani laba bantu yayisithi hayi ngiyababuka Nkosi ndibuka ngoba khona ngishaya abantu. Hey Nkosi kusise nekusini isitabelelo sokuvala Ncwana 101 ubemfayideni emkayideni Ncwana 101 Nkosi kusise ukuphakama kwebandla.